ngibingelele eNingizimu Afrika. Bafethu ngicela mawuqala ungena kuleli page bafethu ulike, ucomment, bafethu subscribe bafethu. Bafethu njengamanje umzwa lo engisebenza naye njengamanje bafethu akekho, khona inkinga ezincane esambambile, but bafethu uzobuya. Ngicela ningaxwayi kwakhona bafethu sisebenzisana nabo abangilekelelayo njengoba umzwa engekho. So senza umsebenzi uqhubeke uye phambili. Ungama umsebenzi ngenxa yomfethu ongekho. Sengithi nginibikele ningaxwayi makhona umuntu enimbonayo. Ngibona ngisabambisene naye kwamanje ukuze ukwazi umsebenzi uqhubeke uye phambili. Bafethu ngiyabona abanye beni bayabhala, siyabona ama-comment bafethu, siyabona into enisho ngama-comment bafethu. So siyabonga kakhulu bafethu. Xa niqhubeke bafethu ni-like, ni-share, ni-comment. Bafethu njengamanje ngiphethana nabo sisi ababili ingane noma wayo. Sebengichazelile-ke mina udaba labo ukuthi lihamba kanjani. Okubalulekile kunakho konke ukuthi bachazele nini ukuthi udaba lihamba kanjani and bafuna amankentshana abasize ngani. Sanibona ma. Yebo sanibona. Njani? Siyaphila. Siyaphila. Mawami kusingichazelile mina udaba ukuthi lihamba kanjani nokuthi ufuna amankentshana akusize ngani. Bengicela usingichazelele ababukile lapha ekhaya ukuthi uthini ufuna sikusizene ngathi usibhalela usikhalela sese safika kuwena. Yebo, sanibonani babukeli, igama lami nguzanele wakwaDlamini. Sibhalele iKing Zozo TV ngenxa yokuthi sinenkinga kadadewethu owahamba wangishiya nansi ingane yakhe angayinakekeli nje ingane. Masizwa sizokuthiwa uhlala ehostela kwaMashu. Kunomunye umuntu wesilisa ahlala naye and noma ngabe simthinta simfonela ukuthi ingane yamdinga and ingane yamdinga kakhulu ayinayo ngisho i-ID ingane. And kade ibhala umatric ingane ibinenkinga kakhulu ngoba siyazi ukuthi mengabe sekubhala umatric kusuke kudingeka ama-ID but ingane benganayo i-ID. Sizamile ukuthi sihlale phansi njengomndeni simfune sihambe somlanda lapha ehostela. Hayi masikhuluma naye nje asibhekisele indaba yethu nje angayingeni aqhubeka ahlale nendoda yakhe. And into engiyibona kakhulu into eyinkinga kakhulu kuyena utshwala. Bayaphuza kakhulu, bayaphuza benendoda yakhe ngalendlela eyisimanga. So nje akekho nje umuntu afuna ukumlalela emndenini. Okubuhlungu kakhulu ukuthi nabazali kwabengasekho nje sebashona sihlala sodwa la ekhaya. So mina ingane ngase ngiyayithatha ke ngiyayikhulisa ke ingane yakhe entombazane. Kuba mina nginezingane ezimbili zabafana ngayikhulisa ke kodwa phezukwalokho akanakho ukubonga. Makwenzakalile nje waqhamuka ufika anye nje la ekhaya akhulume noma yini sesimncenge kaningi ukuthi azamele ingane i-ID lutho ingane namanje i-ID ayinayo. Asazi ukuthi senze njani ngakho sibhalele lolu hlelo ukuthi sicela bisiphelezele basikhulumele naye. Siza ukuthi yini ngempela inkinga yakhe edala ukuthi enze into ebuhlungu kanje enganeni. Ngiyakuzwa mawami. Manje sekuyisikhathi singakanani mhlawumbe ahambe ekhaya? Sekuyisikhathi eside ngoba lengane ulokhu ahamba yayifunda ugrade 7. Nakhona futhi lapha hayi ukuthi ngoba ehamba nje uhleli nalomuntu ahleli naye njengamanje. Baningi nje abantu nje lokho bashintsha ahlahle umuntu ongalithandi ikhaya. Akahlali nje ekhaya siza ukuthi nangu utholakala ngala komachubeni nangu ngapha kodwa njengamanje ke njengoba nje inengane isikhulile isingaka usuhlala ngala ehostel. Nakhona siyakwazi sike sisaye ukuthi sombheka nobhuti lutho akafuna ukubuya ekhaya. Nike nazama ukukhuluma naye? Yebo sike sazama ukukhuluma naye kaningi sizamile ukukhuluma naye. Umuntu nje oyiphuzelayo akazi noma liyaphuma noma liyashona akazi kwayena ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe. Manje ingane ngempela iphatheke kabuhlungu. Isimo sinjani kodwa njengoba uqeda isikole kube kanjani? Ukwazile ukubhala umatric? Kube nzima kakhulu ngifuna ukuqamba amanga. Umatric wami ngobhale kanzima. Kahle lokho kwaqala ukuba nzima nje ngifunda ugrade 11 because empilweni ayikho into yenzayo akukho lula ukwenza izinto uma ungenayo i-ID. Namanje ke sengiqedile ke isikole ngiyashizila kancane ngiyamdinga kakhulu ukuthi angenzele i-ID. Kahle nje ngiyamcela. Inkinga yena ke umuntu ongafuni ukuzwa akangifuna la ngihambe khona kodwa nje impilo yami inzima ngifuna ukuqamba amanga. Ayikho into engikwazi ukuyenza ngaphandle kwe-ID. Ngifane kwerekwere nje nami kule ndawo because i-ID yakinayo. Kodwa nike nazama mhlawumbe ukuthi ninambe naye ingane yakhe mhlawumbe akangifuni uyangithuka ngathi akangizali uthi anginanhlonipho angazi ukuthi yona iphi inhlonipho engenayo umuntu wangishiya ngifunda ugrade 7 angazi ukuthi ikona kuphi yona iphi inhlonipho kwase kumele ngimnikeze ngoba bengimncane namanje nje mangaya kuyo uzothi anginanhlonipho akangifuni sizamile. Ubaba yena uphi? Ubaba akasekho. Mina ngikhulisene nangu mamkhulu. Mamkhulu. Kodwa mamkhulu
wena njengoba ubumkhulisa kanjani mhlambe angithi khona nento i-grant mhlambe wena ubumholela i-grant noma mhlambe ubumkhulisa nje uwedwa uwenza kanjani? Ubengayiholi-ke i-grant biholo yena udadewethu. La hleli khona nje uhleli udla yona i-grant yengane. Ekhaya nje akalethi ngisho isente lutho nakuba nami bengizama ngiqhushalaza bengiyibambela nama amatoho lapha nalapha emajalidini ngibuye ngiwashele nabantu ngoba nami ngumuntu ongafundanga vela ngikwazi ukuthi ngize ngithole mhlawumbe imisebenzi right. So nje bengibamba lapha nalapha ngayikhulisa-ke ingane ngiyithengela nangokhisimusi akazi noma liyaphuma noma lashona noma kwenze njani kodwa i-grant yengane uyena kade eyiholela ingane. Shuthi njengoba engafuni nje nokuthi ayenzele i-ID ngoba vele yonke into ama-documents isitifiketi sengane sikuyena isitifiketi sengane. Akukho nje ukubiza yena okukhona la ekhaya. Yibo. Kodwa lolu daba mhlambe nike nazama mhlambe nje wena-ke mhlambe njengomuntu oyikhulisile ingane ngicabanga ukuthi mhlambe wenze lento ama-affidavit niye khona e-Home Affairs mhlambe ulibeke lolu daba ukuthi njengamanje ngoba wena ukhona usaphila and ngiyacabanga ninibiza isibongo esisodwa. Ngizamile ngike ngazama nami ngithi ngifuna ukwenza zona lezo zinto nami ngisho ukuthi ngabuye ngakhathala nje endleleni angazi kwangaqhubekeka nje kodwa nje into engayilandelelanga kahle nanokuthi ngaba nakho shuthi ukuthi ngoba nakho ngiyakwazi ukuthi mina ngizame ngiphante ngibuye ngithenge impuphu ekhaya nengane ngathi angimiyeke nje kanjalo ngoba kwamina nami akangifuni. Akasifuni nje la ekhaya simazi ukuthi kwenzakalani. Yini imbangela ngifuna ukuthola la ukuthi yini imbangela mhlawumbe aningaze nibe nengxabano mhlawumbe dala mhlawumbe ingane esancane akukho nike nakubanga mhlawumbe kukhona ukuthi mhlawumbe since umuntu ongayiphethe kahle mhlawumbe benimzama ukumkhuza benizama ukumlawula mhlawumbe wagcina eduba ikhaya anikaze nibe nengxabano efana nalezo. Khona lokho noma ziba khona izingxabano zomndeni kodwa kuba izingxabano nje izinto ezisolvekayo ezincane ngeke ngize ngisho ukuthi mhlawumbe iyona into eyamkhipha la ekhaya le ukuthi azahambe into ukuthi nje eyamkhipha la ekhaya ukuthi wayivele kade eqalile vele ngisho sakhula kusakhona omani baba wayingane nje ufuna ukuyiphatha uyena nje wayidlubulundela nje la ekhaya engalaleli nje yonke into nje engalaleli iyona nto ke shuthi abona ukuthi mase sekhulile ke avela aphume ayihambela ngoba kanazo ngisho ingane eziningi kunalengane kuphela kodwa nje uthando lamawayi ingane ayilazi inhlobo ayikwazi ngisho uku-apply ema university ingane ihleli ingane ihleli no matric ayo omuhle kanjani. Waqeda isikole Sengine 3 years. no 3 years. Yebo. Futhi manje impela imile Straight. Akukho la engikwenzayo. Ngimile nje ngistakile. Ingakho sesacela usizo ngoba ngistakhe ngempela. Wena njengamanje yini efuna uyamfuna umzali wakho back noma usufuna akusize mhlawumbe ukuthi ekwenzeni i-ID kuphela? Angifuni uqamba manje isidingo sakhe empilweni yami angisiboni. Kuphela nje ngidinga ukuthi angisize ngenze i-ID ukuze ngizokwazi ukuqhubeka nempilo ngoba vele akaze bekhona kwasekuqaleni angimdingi vele wahluleka ukuba umama nganayekele umamkhulu angisiboni isidingo sakhe kahle kahle empilweni yami angifuni uqamba manje. Angifuni uqamanga inhliziyo yami ebuhlungu udaba lo serious impilo yengane imile and ngiyayazi lento yokumelwa impilo nami ngeke ngabe simene sifana nalesi so ngingabi nayo ID but ukuthi mina behlukene akubehlukile ngingafani nokuthi umzali wami angafuni kube nje iyinkingana nezinkinga ngibhekane nazo but kwagcina sekulungile so lolu daba lakho singiyaluzwa lubuhlungu and sizonisiza la ngiyanithembisa ngizonilekelela. Yebo singajabula kakhulu. Ngizolwa makumele ngizokwenza. Singajabula kakhulu. Uma ukuthi mhlambe yena ugcina naye eqhubeka nokungafuni ngizobona ngenza njani nami ngizozama kulabantu mhlawumbe bakwazi ukuthi bengilekelele ama department ngoba lolu daba lelo lubucayi kakhulu njengamanje mhlambe ngabe lengane iyasebenza kahle mhlambe ngabe yawuthola umsebenzi oright mhlambe ngabe iyafunda manje mhlambe yenza unyaka wokugcina kulento ayayifuna yini office kuba yini office ukwenzani mhlambe after matric Teaching. ufuna ukwenza teaching Yebo. buka nje kulo 3 years esengabe manje ngabe ukude abusalela unyaka owodwa Okubuhlungu futhi ukuthi nasempilweni ngoba ngihleli ngistakhile avela amathuba lapha nalapha kodwa ngikwazi ukungena khona ukwazi ukwenza valekile straight and amaningi awo adinga yona i-ID adinga ID manje ngivalekile. Fithi and kubhlungu ngempela njengoba ekhule eyingane entombazane uma wayo engekho eduze kwakhe ngize ngisho ngenhliziyo ngithi ngabe ngcono kube mhlawumbe kuthiwa akasekho kwayisemhlabeni ingane naye ngabe yakwamukela lokho nami ngabe ngikhulekile manje ukhona uyaphila
uyantanta nje uyehla uyenyuka asimazi nani ningambona nje mase nisixhumanise naye ukuthi Yeah. ngempela mhlawumbe yena uzonichazela ukuthi yini inkinga ngoba thina la ekhaya siyazi inkinga Angiyazi yakhe. inkinga. Kodwa nje kukho konke njengoba ungethanda indlela ube ngathi yes inkinga zibe khona zomndeni, but njengamanje nawo umphefumulo ongenacala ofanele ngabe ingane yaphambili kufanele ngabe yena kulungile akudingi ukuthi azabuye ezekhaya, kufanele yena nenze uhlelo nihlanganeke noma khona lapho kwaMafethu ukuthi nje abe khona athi nami Phela uzalwe nje, ingane phela. enzele ingane afake Sesifisa ithupha kwayikhona phela. lokho-ke sesifisa kwayilokho kasi asihlanganeni khona ngihambe nengane ngoba vele ihlezi iwumthwalo wami ngiphinde ngiyithwale sihambe sekhona lapho eMafethu aqhubeke-ke nahlaleke lahlile khona Yeah. simyeke thina kanjalo as long as ingane izoba happy ekugcineni. and ingabe kungcono kuba kasekho kwakhona emhlabeni ngoba Emhlabeni, ngabe yeah. izinto zami zihamba kahle umamkhulu yonke into wangilungisela manje uyaphila manje uyaphila nanokuthi nje angifuni ngiyajabula ukubona akuvamisile bakhona emndenini akuvamisile ukuthi kumakhona izimo efana lezi mhlambe odadweni njengomamkhulu kanje ayithathe ingane ayikhulise abanye abanake, but ngiyajabula ukubona ukuthi no at least umamkhulu nenhliziyo enhle ukwazile ukukuthatha as much as naye impilo yakhe ingekho right kodwa uwe nawe vuka. Ngangeke ngimlahle Ukhulise ngempela kanzima. ngoba umuntu Kanzima kakhulu. wesifazane. awukhulisana nzima umamkhulu Bekwenzela yonke into yena ube umzali. ngisho ngathiwa esikoleni ngiyahamba nesikole bekuyena yonke into bengenzela uyena bamkhulu. Hey bafowethu kunzima lolu daba lolu kunzima kakhulu niyayizwela nani impilo yengane imile njengamanje kufanele ngabe lengane mhlambe isisalela unyaka owodwa yenza teaching kufanele ngabe lengane mhlambe ke makuza kulunga kufanele ngabe iyasebenza noma ibamba amatoho njengamanje ayikwazi ukwenza lutho impilo imile nawe lapha ekhaya obalekile mzalo obalekile ongafuni ngicela at least ingane uhamba uyenzele ID ngicela niyeke ufethu kubalekela ingane iba khona empilweni nayo uyenzele ID noma ngabe isimo siyabheda ukuze ingane ikwazi ukuqhubekela phambili nempilo. Njengamanje ngicabanga ukuthi mhlambe ake ngimzame mhlambe ukuthi ke simfonele ninayo inamba Yebo khona. inamba yakhe isasebenza Yebo iyasebenza Isasebenza. yebo. ngicabanga ukuthi mhlambe ezoba lula ake zame mhlambe kumfonela ke ngikhulume naye mhlambe ke ngizwe ukuthi kahle kahle inkinga ikephi Ikephi mhlambe because njengamanje ngizomchazela. avele asidingi yena asidingi usidinga nje ukuthi enzele ingane ID impilo iqhubekele phambili Phela nje. yabo impilo iqhubekele phambili kubhlungu ngiyacabanga ukuthi kubhlungu ngicabanga abantu ofunda nabo njengamanje abanye bayasebenza abangani bakho kubhlungu uhlala mhlawumbe bona bayavuka bamambele noma kuthiwa baye imatohona ezitolo but wena uhlele ekhaya kubhlungu ngiya-understand kunzima ngiyacabanga ukuthi kunjalo Kunzima kakhulu and impilo yami ihlukile mina. Yabona sesingena ID ihlukile kakhulu. Yeah. Abanye ngiyabona ukuthi bayafunda, abanye bayasebenza, mina ngistakile la ekhaya. And uyingane ehloniphayo into engimthanda kuyona uyingane ehloniphayo akayona le ngane ejaha abafana angazi ngizwe akalona sekuthiwa uvanzi. akalona uvani nange manje akayona nale ngane ethiwa ihamba ama-groove lezinto esezenziwa yingane zihambe zophuza utshwala lutho Uhleli kahle uma wayo nje ukhululekile. ulahlekelwe nje ithemba nje elihle kabi kule ngane ulahlekelwe kodwa yena akakuboni lokho ontanga bakhe abangaka baney'ngane yena Yeah, akanayo ingane konke mina lokho kuyangijabulisa ngiyambona ukuthi uyingane enomqondo into emmisile nje manje ukuthi athole i-ID le angakwazi ukuthi angqongqoze ngayo emnyango. hayi nokulungile ngizokwenza konke okusemandleni ngizonisiza njengamanje kuyofanele simfonele yena uma wakho sizwe ukuthi yini inkinga ikephi kahle kahle kungani kwenze ngale ndlela okwenzeka ngayo. Ngizocela ningiphi inamba ukuthi ngimfonele straight ngomfonela ngiyami inamba Acishe. Iyona le. yona phezulu Yeah.
Salam. Yabonga. Mhlawumbe awukhuluma. Sawubona ma. Hello? Hello? Unjani? Ngiyaphila ngikhuluma noba. Ngiyaphila ma umbalo okhulumayo. We ungangilokotha umbalo walaphi lo. Imina ma. Mama, Umbali. ingane Ungibiza yami. ngoma wakho. Ingane Ingane yami. yami. Yebo. Anginayo ingane, anginayo nje ungangilokothi, anginayo nje mina into ekuthiwa ingane. Sithatha apha isiphinde singaka. Anginangane nje mina, anginayo nje ingane. Hayibo. Sawubona. Yebo sawubona. Ninjani? Uyaphila unjani? Siyaphila. Ukhuluma noAndile wakangiba. Njengamanje la nginengane yakho umbali nosisi wakho la. Njengamanje bangibhalele la, bacelile babhalele amankentshane, bacela usizo njengamanje. Ingane ibicela nje kuwena ukuthi uyenze le-ID. Impilo yengane imile njengamanje. Uyindoda kaMbali wena? Uyindoda kaMbali? Angiyondoda yakhe. Ungibhalele. Wasecela usizo, ecela simsize, sisiza abantu abanenkinga. Into esicela kuwena njengamanje asilwi nawe. Into esicela sicela ukuthi wenzele ingane ID kuphela. Impilo yengane iqhubekele phambili. Nini yabona ke abantu abangidakelwayo. Futhi umuntu ongidakela kakhulu nje unanesibindi sokuthi ungifonele. Uyathandana nalo Mbali. Uyathandana nembali ezongitshela ngizele ID yokwenza umthomo nalokho. Anginasikhathi nje anginasikhathi. Ungisize kabi. Uphume nje kumina. Kanjani manje ingane ayina ID? Uyindaba uhlelo ukucabangela ingane uhleli khona impilo yengane imile uthi ingane ayenze njani? Yibo mfowethu. Khombisa kona ukweyisa. Yibo. Mawami njengamanje uvala ucingo ngikhuluma kahle nawe angilwi nawe. La kuthini ngizobloga le nami. Into esicela kuwena sicela wenzele ingane umbali ade impilo yambali imile. Hayibo. Ayidropa futhi. Hayi shem. Cela nje ukuthi nisibizele yena ke. Okay mama ngiyacela ungiphethe ukuthi ngikhulume nawe. Ngicela mhlambe ukuthi ngize kuwena ke la ukhona. Lalela anginasikhathi sakho. Uyakwazi ukuthi ngithini? Njengamanje phela. Cha mawami lalela. Ngizokhala ngathi kunzima. Hayibo. Okungcono asivele siye enhlahlala khona. Niyakwazi ngeke. Yebo siyakwazi. Mhlawumbe sizomfica ephuza Nkosi. Bafethu niyayizwela nani lo daba lolunzima kakhulu and ayilibhlungu kakhulu. Njengamanje bafethu ngizosuka ngoba kulula kakhulu ngoba yakwazi la khona mawukuthi akekho la khona somfuna sisimthole. Singizoyilwa lento bafethu ngiyanithembisa ngizoyilwa lento uyozavuma ukwenzela ngane ID futhi nakhona ngizokwenza isiqiniseko ngosukwenzela ama ID mase bebhookile ngizoba khona futhi mina ngizoba khona msalo futhi ngibe khona ngenisiqiniseko sokuthi ikhona yonke into ngizoniprovide transport yonke into mina ngizokwenza lokho ngizokwenza lokho nje kuzokwenzeka bafethu njengamanje lolu daba lolunzima sengiyalithatha ngilenza olami angisahlehli ngizoba khona njengoba ngiqalwa yimina ngiyoze ngiliqede ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uzovuma ukuyenza ID futhi uzoyenza ngenkani ngizokwenza isiqiniseko ngosuku okwenziwa ngalo futhi mina futhi ngizobe ngikhona ngizoba provide nange transport kumele ngikwenze lokho ngoba manje impilo kaMbali imile bafethu impilo kufanele iqhubekele phambili so njengamanje impilo yakhe imile kubhlungu kuyena ontanga yakhe abanye bazama abanye manje mhlawumbe sebenezimoto yabo so kuyena kubhlungu imile impilo ngangcono ayimile nje mhlawumbe unayo ID mhlawumbe ukukhulunywa ukuthi mhlawumbe useless manje umuntu ofuna ukuzama impilo so njengamanje bafethu ngizoyilwa lento ya ngiyacela bafethu nilike ni subscribe bafethu ni comment yabo bafethu njengamanje sesifikile la kubo kwakho uma wakhe la usisi angithi nithe ikhona la Yebo ikhona la sesifikile bafethu
Njengoba bengishilo ukuthi ngithembise ukuthi ngizomsiza sonisiza njengamanje abafisa songena ngaphakathi zama ukukhuluma naye uma wakhe ukuze akwazi ukuthi amlekelele ingane ishaya ID phethe izimpilo iqhubekele phambili. Asazi-ke ukuthi-ke somfica yini inkinga ile nje banithe umuntu ophuzayo nje. Asithembe kanjalo ukuthi uzomfica nathi asazi. Kodwa besike mesifikile sizombheka phambili. Besike simthole nakaye nomuntu ojwayela mhlawumbe ukuhamba ekuseni mengabe evuka yabo. Kodwa nje mina ntambama-ke ngithole. Mhlawumbe sofica ehleli nalabo abantu aphuza nabo. Kuba-ke bahlala egcekeni. Ehlala edako isikhathi esiningi. Hayi bafethu hayi ngiyacabanga njengamanje kuyofanele singene isikole bafethu hayi. Ngiyacabanga bese ngizama ukulungisa lolu daba bese khona izokwazi ukuthi impilo yengane iqhubekele phambili mfethu. And enye into nathi sithembisile ukuthi ngizoqhubeka nalo daba mfethu noma sengabe mase kufanele ishaye ID yabo. Ngizoqhubeka nalo futhi ngiba assist kwezinye izinto mfethu yabo ukuze ikwazi ukuthi lento iyenzeke ngokusheshsha mfethu. Bafethu njengamanje icela sami inambe nathi sizongenela ngaphakathi ke sibone ukuthi siyamthola noma wayo lengane ayi sohluleka sizamile bafethu but sizokwenza ngenkani kuzokwenzeka mfethu so asambe sesingahamba nga Sanibona uyena lo mama Yebo ngcono samfica Nkosi yami. Angishonga nithi ningezile. Mawami Angishonga ukuthi ngezile. azile kabi Angishonga ukuthi ngezile. Sawubona mawami Angikufuni wena la. Angikufuni. Angibafuni laba. Nibawa yini lana nina nibawa yini? Njengamanje azile ukuzona. Asili nawe njengamanje Ukulwa lento eniyenzayo. Cha wena olwa. Wena man. Angifundela la Angifuni la. Angibafuni la. Yabale. Ngazathi usini. Ngazathi usini. Angibafuni. Ngazathi usini. Intsha ngibe ngikukhulisela ingane yakho. Ubuhlale entabeni. Ngaya ngawo la manje. Angibafuni la. Ubonga ngeplate lamasini. Anginangane mina. Anginangane. Anginangane mina. Nawe Anginangane. azizolo nawe. Uzalwa mina wena. Uzalwa baba mangazalo wena. Njalo baba mangazalo wena. Njengamanje lento ayikho ngawo. Lalela intombi yakho le. Ayonto intombi yami kanjani manje? Yini phoma ngiyela wena. Ubhalele ucela usizo ucela ngemsizo. Ufuna kungcono usela uzongitshela ukuthi ubhalele. Ayongibhalela Njani indoda yakho angithi? Yayi ungasondele enganeni yami ungasondeli into engifuna Mina wena. Angifunde ngani? Angifunde ngani nalo nina lo. Izinto imgodi uma ungangifundi ngalo bani ngitshele ngeke wama ukwenza kahle. nangu unyaka wakuthatha angithi. Angithi nangu unyaka wakuthatha. Besala wena nje angithi wena wangenza lesiphoqe. Uphuze ngomshini athula kuke. Kamana hlala ngilinde. Uqala ngaye. Ubathi mina ngizalo phuza uqala ngaye. Wena wayithanda. Ngithala ngikudindini ngoku. Lalela into sicela kuwena lalela into sicela kuwena lalela into sicela kuwena into sifuna kuwena iyodwa ngizonihambisa ngitransport ngenze zonke idingo njengamanje sifuna kuwena sicela wenze ingane ID angakubani uzenzela wena angithi wena ethwalilwe lesana certificate sikuwena nje angeke nangu nina wayo akabona ukuthi wenzani akabona ukuthi uzoyenza kanjani lento akabona kufanele ingane febe wena Mina mama ngenzeni mina ngenzeni Mina mama ngenzeni ngoba akutheme ngathi ngilahla lento enza unathi usisi wakho lo akutheme ngathi ngilahla ukuthi bazokwenzani ngikhuluma nawe angisho ngithi ngezila angisho ngithi ngezila ingane impilo yengane mina anginamsebenzi nalokho anginamsebenzi isazoma impilo yayo isazoma impilo yayo lengane lengane ikhulile manje iqedile isikole yimanje ayikwazi kwenza lutho wena umzalwayo uthini la kona ekhaya kanyiso anta ngakho baqomile sisi nami ngqombe ngasile ekhaya mama uyaphila khanda lakho azenzela i-ID ingane manje indoda izenzela i-ID ingane angifanga ama-ID emzini ingane manje ngiqome ngenxa
Ngabe ngiphuza nawe utshwala ma. Mama yazi njengamanje omakhelwane. Anginamsebenzi amakhelwane. Njengamanje omakhelwane basilalela. Anginamsebenzi yasinengibambaza. Kufuza ngabe ngisephathini ngiyoyiphuzela ngiyakudakelwa. Yona into eyaziyo ke leyo. Ngithi uyabona ukuthi uboleka Wenzani? Ushayelani ngani? Yenzeni ngani? Ngikushaya. Yenzeni ngani? Ufaka namawiva aqothukile. Kodwa utha unikeza ilensha Ngathengele mamkhulu. Hey umamkhulu kanjani? Ngizonibulala mina niyazi. Njengamanje Ngizonibulala. Mama ngiyacela. Njengamanje mama. Angiyani uma wakho. Asikho isidingo sokuthi ukwenze into enze njengamanje umhlaba wonke uyakubuka. Anginandaba namhlanje. Abazali bathina abantu ababukayo. Mawuhamba emgwaqeni uthiwa. Mhlawumbe kuyimanje udakile njalo umuntu ophila akhulume kanje kuyimanje futhi udakile Yazi into enzayo lo. Impilo yangani imini. Yizinja lonke. Sisikama mkhulu cela ungenzele i-ID ngoba usuyuma wami nami. sifuna ukukhuluma nawe ucela ulalela abantu esize sabacela ukuthi bazosikhulumela nawe Uyena uma wami ngiyavuma uyena uma wami. Wena ke cela ungenzele i-ID. Njengoma wakho nihambe ngithola amakhanda amakhulu namawiva aqotha ukudla uzongithatha ukufunda zaba ID wafuna kuba ngithi ngiyamuza ukhuluma kanjani lasasazi ngempela ukuthi senze njani nina niyangidakela Ngifuna ukwenzani? Ngiyadakwa. Ngifuna ukwenzani? phuza mina kudakwa nina Cabangela ingane le. kuyimanje Ngicabangelile abantu abangila ngifuna ngaze ngakuthola. Ngicabangelile. Ngizenzela kanjani? Lala nayo. Uyangithuka phela manje. Yabo njengamanje uyangithuka. Uyangithuka njengamanje. Uzokwenzani? Ushaya bani? Mina mlalelo ngizokusindela uthi umuntu esifazana adawazi mina ngabe Hayi mina ngishaya amadoda ke. Cele kahle. Yazi ikhanda lakho na mama lisebenze. Liyasebenza. Lisebenza kahle ikhanda lakho. uyogcina Manje cela i-ID kuphela ayifuni lutho kwena. Niyalandela njengentuthuwane bafuna ngifuna ukudoda ngale Lento enzayo wrong. Lento enzayo wrong. I-wrong lento enzayo. Asindawo. Angihambe futhi ngeke uyophuza ngoba ngeke ngiyela ngene. Angeke ngihambe. Wozongishaya. Wozongishaya. Ngizokutshaya ukuthi kufuze Ngeke kuba umama uthembele ukuthi uzongishaya. ngizokushaya wena Ngeke kuba umama uthembele ukuthi uzongishaya. Ngizokushaya inkinga wena isidanga somama. bahlulwa abazali bakho Wena abazali bakho bakwazi ukuthi bekwenzele i-ID. Abazange benze ngale wawutshela ndlela. ubani Wawungizalelani? Awungibulala ingane emthethweni. Angithi bakwenzela kodwa. Angithi bakwenzela. hey Wawungangibulala ingane ngisekuthweni, wawungangibulala ingane ngisekuthweni. Seyathini? Ungishayelani ngenzeni? Njengoba engane Khuluma nawe. Khuluma nawe. asifune lutho asisho ukuthi ihambe mkhiphi Wenzani? Wenzani? asisho thina ukuthi hambe Simaku nakusuka lapha phambi kwami. Ngikushaya lo. Mina ngingazi kahle. Shaya bani? Uzomshaya bani? Ngishaya fa. Suka lapha phambi kwami. Ushaya bani? Indoda yakho ulala nayo. Ubalekela kuyona. Cha kuyona indoda yami ma. Angithi uyashayana wena, angithi uyashayana uFantam wena. Ngishaya vele. Angithi uFantam wena. Wena ufuna ukukhombisa wena ufuna ufe. Ngenzeni? Wawungangibulala ingane usangimitha, ngoba ufuna ungibulala sengingaka. Wawungangibulala ingane ngimithi. Wawungangibulala ingane ngimithi. Isihluko singaka. Umzali wengane ingane izala. Akangizali lo. Uyisehluleke kuphela. Isihluko singaka. Anginamsebenzi nalokho. Yini inkinga lento ukuthi wenzele ngane wena i-ID? ngizokhombisa Yini inkinga wenzele ngane i-ID? Yini ungangenzela i-ID? Awungenzeli ngane i-ID. Ngobani mangenzeni? Ngiyaphuza manje mangiyophuza ke. Mama ngenzeni? Mangicela wehlisa umoya. Vele ngake ngidakiwe. Phela leyami indoda iyasebenza, iyangithengela ubhiya. Ngiyakutshela ngeke uyisha wena umgodoyi. Wenzeni usisi wakho? Yini ayenzile usisi wakho? Yini ayenzile usisi wakho? Mama mhlawumbe mina khona into engingayazi. Umgodoni. Mhlawumbe khona into engingayazi. Mama mina ngakwenzani? Mama ngakwenzani? Kulungile asilwi nawe mama sicela sokhe sicela Mama ngiyacela ungenzeni? Ngenzeni ingane?
Yenzeni kuwena? Yonke leminyaka ilaphi? Kulungile. Ngani noma bengishaya noma mkhulu. Waqoshwa yimini? Wangixosha ngoba uwane wangishiya. Wangixosha. Wakusiyaphi? Wangishiya ekhaya. Wakushiya emgqonyeni? Wangishiya ekhaya. Ukuthi ngikhuliswa omalume. Okay, kulungile. Ukuthi ngikhuliswa omalume. Kulungile ngiyakuzwa ususisi wakho ngala uyamthuka nani nani. Nineyingqaba nezini ibangana umndeni. Ngiyanizwa. Angiphikisani nalokho. Unelungelo lokuthi udine but njengamanje sicela sicabangele nansi ingane. Ayinayo ID. Impilo yanganimi into ecela kuwena ayilwe nengane nayo. Angeke ngenzele lengane i-ID. Ngobani? Angeke ngenzele. Ngobani? Angeke ngenzele. Ngobani? Mama Ngitshela ngathi ngiyacela. ngingezila seniqhamuka fu. Njengabantu abazobona la kushona khona ngezisilimo. Ngicela ungizwe. Siyazehlisa kuwena. Ingane nansi. Nansi into Sohamba nabo. Kulungile ayilwe ayikaze Angeke ngizengenzele lokho mina engidingayo nje. Icela ukuthi Ukuthi Babelele babona kungcono bakhetha wona umhlaba ungaka. UJesu wena usiza Mami abantu. ngobe sidinga usizo. hayi ngoba kunjalo uNkulunkulu musukuyibuka kanjalo Hey. musukuyibuka ngesagele uyibuka Hey, ungangilokothi mina. cha into engicela kuwena aba njengamanje mawami lalela kusasa lengane izokhula Ikhulile kufuze ngabe isamzini wayo. Eh, Bayadansa bayaphuza. Masipha amandla. ayifani lengane le imisele ifuna ukwenza kangcono ifuna ukufunda Ukufundani. Yazi kodwa mawukube wavele wayifela. Yabona ukufile ngabe ngifuna ukufunda uqhubeka nempilo. Angifuni kuphela kuphela ngibe Ngishoti ngayo ngafundanga yini ngishoti ngayo? Yini ngishoti ngayo? ngiyacela Ufuna uba yini? Awube ngembuzi. yini ofuna ngiyenze Yini mama? Ufuna ukufunda ube yini? ngiqhubeka ngifunde. Wenzeni ufunde. Ngifuna ukwenza ithishini. Hayi, ufuna uba uthisha? Yebo mama ngifuna ukuba uthisha. mawami Ma ngicela ungenzele ID. Uma ungenzele ID ngizophuma ngoba ngiyakuthembisa. Wabisidomu nje uzofundisana. ukukhuluma nawe mina ngiyacela ukukhuluma nawe ngicela unike ukuthi mina ngikhulume nawe ngiyacela ngicela nehlisweni umoya njengamanje konke lokho kwenzakala manje anginasidingo njengamanje akekho wena ohambile wafike la wafika kubeka icala wafike wathini thini akekho ukhuluma umuntu okhuluma kabi wathi mhlambe la uhleli khona kunjani asilwi nawe njengoba Nenzani ngoba ngena kanje? Yilaphi la ngena khona kanje? okay Ngena kanjani mina ngena kanje? Siyaxolisa. ngendlela okwenzeke ngayo yebo ku wrong but sikufonelile mama ngicela Ngathini efonini nawe? uthi awufuni Manje yini ekulethana? angithi manje ngizama khona ukuthi ngilungisele nansi ingane Hey, ngicela awunangane awuzali wena. Awunayinzalo. nazi ingane Pho manje ezakhe ngane ilungiselwa zisencane zami ingane Awu. ngizoyilungisela Zisancane. Uhamba uthatha zabantu, uhamba uxoshe ingane zabantu. cha wena. njengamanje ngilekelela unangu sisomncane Usisi omncane kusasa uzobelele nawe, usisi omncane kusasa uzobelele nawe. akukho kanjalo Angisona isilima mina, ungibheke kahle. Angisona isilima, angithi ngithini? Isilima nje angaze ngibe yisona. Into engizokwenza nje phela uzokufunda. manje uyangisabisa masuzungu Ngiyakutshela. uyangisabisa masuzungu Yazi- yazi njengamanje ngiyazehlisa kuwena Uzehlisa yini? ngiyazehlisa Uzehlisana? ngizama ukukhuluma nawe kahle Ukuba ngicela uzehlisa ngaba uzama nansi uzothi ingane. asingayi ngoba uthi asingayi. Wena kuyagijima uzala. Angithi manje sizame indlela ukuthi silungisele Hamba ingane. ulungisela iy'ngane ehambe ezahlulwa amakhaya. Mama angihambanga ekhaya wena wangilapha. Wawuyaphi lapha? Angiyelanga mama. Kwakumele zenjani mamkhula ngikhula nomalume. Wemaye. Mama ngifunda ugrade usungaze ukubambela igqubu lento engayenza ngifunda ugrade 7 engayenzanga nakhona. Engayenzanga mama. Wena uyangidakelwa. Angiyenzanga. Uyangijwayela. Mama, ngiyacela. Ngilethela amadoda agqoke ingubo ezimnyama. Ngiyacela. Amadoda agqoke ingubo ezimnyama. Awazi Ngiyacela. noma zilile. Ngiyacela. Azongitshela ukuthi kumele ngenzele wena ID. Mama ngiyakucela. Angiyona unyoko mina. Sisikama mkhulu Angiyona ngiyakucela. futhi sikamamkhulu wakho. kulungile yini inkinga angithi ngiyasho ngiyavuma mina sizokusiza mawufuna sikulande siphinde sikhambise kulungile sizokwenza lokho njengamanje sicela ukuthi kuphela ulungisele ingane i-ID akuliwa nawe akekho Ngizokunika imali yokuthi Uzoyenza na ID utshola abantu anginamali mina. njengama i-ID imisile mawami umatric ubhale ngesitifiketi Uyabona mina ngingaka nje. eh Angiyenzele i-ID izinto. isitifiketi i-ID mawami njengamanje simesiphila kusona kufuna i-ID even uthi uyafunda kufuna i-ID ngoba kuthiwani usumdala over 18 years ingane manje ndani over 18 years idinga i-ID namatoho ayikwazi kwenza ukuthi impilo yakhe imini ontanga yakhe njengamanje ngikuwena kuthini Ntanga wena. cha ontanga yakhe manje abanye basemavasisi abanye sebeyaqeda abanye benza ama-internship into esicela kuwena akekho olwa nawe mawami Akekho lo nami. asilwe yabo nje sifika kahle lekhaya asifike asile siyacela kuphela ukuthi sicela ukuthi umlekelelo umenze angazi ukuthi mina ngubani nilethwa lesi silima lesi esihamba sithatha iy'ngane zabantu siyikhulisa siye emadodeni sithi amadoda ngizokwenza ama-ID mawami kulungile ezakho ziphi ziphi ezakho ziphi wahluka ezakho uthatha ezabantu nami ingane yakhe kulungile manini kulungile mawami kulungile ngiyabona Amadoda. ngiyayibona inkinga ngephi inkinga wena unenkinga nodadewenu indlela enza ngayo hayi
hayi uyaqina vele Okay ima kulungile. uyaqina uhlula into zakho uyaphapha Okay mawami. Mawami kulungile. uyaphapha bonana ngamabhluku atatazela yashwabene ukuthi akasile ekhanda Mawami kulungile ngiyakuzwa. Engayakho yini ithi wathi usisi wakhe ngithi indlela ekwenzeka ngayo ethatha ingane. wayethathelani vele ingane yami Okay kulungile njengamanje. ukube ngangiphuza kwakuvimbani ukuthi ngangiphuza zonke ingane umhlaba ungakonina abaphuza ziyafa ayikhuli Mawami ingane intombazane le. intombazane yenza njani maye intombazane uyafa Kube mhlawumbe yedlwengula ungekho wena. bakabidlonguliwe phela bakabidlonguliwe nje Hawu ngibonga ngawe. bakabidlonguliwe nje kwalekho nje kwakabudlonguliwe yikho futhi yini aqala ukuyeza Asili lana, asili lana. Yini aqala ukuyeza kwazi wena lesiphukuphuku lesi kwazi wena lokho ukuthi mina ngareshi Kulungile mawami ngiyacela kuwena. Sicela kuphela ukuthi umenzele ID. Sizoku-assista thina sikhona nabafowethu sisebenza nabo. Kulungile sizokulanda senihambisa sokwenza konke. But sicela kudengala wena lapha. Njengoba kuthiwa umzali wengane usaphila. Ingaphansi kwakhe ingane. Siyacela lokho kuphela. Asili nawe akekho the njengamanje indingo sokuthi sixabana sikho. Kusasa lengane izokhula ibe yinto. ikhula ngiyenza le ID mina yenza izinto ipapruke futhi nalesi siphukuphuku ipapruke phela ukuthi uzobe sithola into eyifunayo ukuthi isilima wena lento oyifaka ekhanda yabona lento egqoke ekhanda iyona kwenza ukuthi awusile iwona kwenza ukuthi ayisile lento eyifeza ekhanda umdala kanje Njengamanje ingane yakho le. hayi Ingane ungalokhu ubiza lelo gama wena ungalokhu uzobiza lelo gama wena Angithi kubona ngiyazehlisa ngiyasho ukuthi ingane yakho namanje iyazehlisa izi ngiyacela ungisize ungenzele iID ayilo nayo ingane ayikaze izilo ingane awukwazi ukuthi ingane Mama ngiyaqolisa. iyangicasula Mama ngiyaqolisa. ngiyacasula but thina nakho konke ingane yakho into esicela kuwena yazi mawami akekho mhlawumbe kubeka icala noma olwa nawe into esicela kuphela ukuthi hayi sicela ukuthi nathi singenelele saba ka King Zoso ukuthi sikwazi ukuthi King Zoso wani lo yini khona silwane sinezilwaneni angithi silwane sino King Zoso uwani King Zoso uwani hayi bo mawami ngiyacela njengamanje ngicela ukuthi kuphela ukuthi ungenele ukuthi ingane siyenze le ID kuphela okunye nokunye ngisiyacela ingxabano lezi zomndeni asingeni futhi asikwazi ukuthi siloko siyivusa la kuwena into engicela ngicela sihlela usuku sihlela usuku mama mina personally uzolandwa yimina lapho uzobafica futhi phambili mawukuthi ufuna ukuhamba nabo just ukuthi ube khona home affairs izofika senze khona abantu engixhumana nabo home affairs abazofika ngesiza simosha sina nginalo usizo ngesimosha isikhathi esikhulu yonke into enizoba phambili nenze yonke into ngendlela efanele kwenziwe ngayo ebese ngiphinde futhi mina ngiyakuletha lapha phela wena zonyathela ngilokho ngicela kuwena njengomzali ukuthi ngicela nje ungisize ingane kuphela akuliwa nawe iyacela ayiphethe ngishubhiya angithi ngizothenga ukuthi nje nawe ubhiya ke ngizothenga uzothenga ubhiya ngifuna ikesi la ngifuna ikesi lu 400 Lungile ngizokunika mina 400 ngifuna 400 Lungile ngizokunika okwamanje kuba 140 lo ngicela ubambe kanje ngizokunika enye imali nini khona angithi ngiphila ngisohla manje siya Thatha imali yamahhala uhambe uyephuza ngenzela ID. manje ngizokusiza ngithi ngiyasho ngikhipha imali yami na personal ngiyacela kuwena okwamanje uzobuphuza amakhothi ke lawo ngizothenga ikesi ngikalela insuku okay siyanini ke home affairs kalela insuku siyanini home affairs shayisapha siyanini shayisapha imali ungalokhuluma indaba yini ungitshela ngoma affairs siyanini home affairs asuka siyanini ke home affairs okay mawami siyanini ke home affairs hayi awunginikeze usuku lakusasa ke ngicabanga cha ngifuna njengamanje ngifuna sihlele usuku ozoba right ngalo then ngalo suku siyazi ukuthi sizolokhuza ngizohlela konke mina home affairs nani bona bazozwa ngami sofika nini kuphela iloko ngicela because isikhathi sisambile fanele bengane sine ID so kodwa manje ngizohlela kanjani manje yini engizoyihlela manje ngesikhathi esingona ngakho cha ukusho mawami ukuthi hayi mhlambe mhlawumbe singakubafethu ulesi mhlawumbe kusho ukuthi mhlawumbe nini ngengikwazi kusasa lesihlanu kumele ngiyephatheni kamngane nami ziyabuya kumele ngiyogroove kusasa uyangazi intombazana ukuthi ngiyagroove ngicela senze umsombuluko mawami ngiyacela senze umsombuluko hayi kodwa uzobe siphelela imali yami kabili angithi ngiyomsombuluko angithi mina ngizofika uthe ufuna ikesi ngomsombuluko nje si home affairs ikesi ngizofika ulibone emotweni senze ingane senze into iqede ebese kumse sibuye ngikushiye nekesi lakho la kwakho kuphela
Kodwa nje lento iyangiyanyisa. Isitifiketi angithi sisakhona sengithwasela. Sakhona isitifiketi. So ingane uzokwazi ukuthi ngimsolo uma ngifike ekseni. Ya ngizokwenza lokho kodwa phezu kwekesi nami. Angithi ngiyasho ngizofika nami ikesi. Uyavuma ukuthi ingane ngomsombuluko sifike sikuthathe ekseni ngo7. Ayikho inkinga. Awusiyabonga. Kodwa nje phezu wena phezu kwekesi. Cabanga kulungile. Cha uyisehluleke Ngicela shame. uhage nangu ingane yakho. Uyayizwa utheni? Mana phela nawe. Indoda yakhe ngithatha imali yakhe. Uzongibiza ngesahlulelo. Ngoba indoda yakhe ngithatha imali yakhe. Uzongibiza ngesahlulelo. Yazi ngiyafuna ukuthi ngindoda Ngifuna lengane. Angithi uyayizwa? angifuni ingane mina nginawo umuntu wami. Mina nginawo umuntu wami. Yini ngibiza ngesahlulelo uma ngithatha imali kuwena? Naphela ngazi mina kodwa nginawo umuntu wami ungathi mina ngisehluleki. Hayi Into baba. engicela njengamanje. Nami sisakhuyazehlisa mina phela ukuzwana mawami akuliwa lana. Uthi sambe Usisi wakho lona. sesizwana sonke sesikhuluma Yazi namanje abalwi nawe usisi wakho akazange azathi uyablame ubecela nje usisi wakho ukuthi ucele kulungisela ukuthi ngilungisele ingane. Ngibona izinja phambi kwami Ngicela Ngicela uhaphi nansi ngane yakho ogcinini indodakazi yakho le. Ayikho enye ingane ngangaphandle. ngiyahapha ngithi angisithathe kuleso sibindi. Cha ngicela ihagi ngane. Khombisa phela Woza la unakuwabishi. uzomshaya lo muntu. Ngeke yenze leyo nto leyo. Ngeke yenze leyo nto. Oh, kubanjwa indoda kuyanamathela bekufuthu. Kuyanamathela. Kodwa kumina ngiyakushaya hawu bakwethu. Ingane yakho lena. Buka ukuthi kuhle kanjani ngomsombuluko siyahamba siyomafezi siyaphinde futhi yabo siyakuphathela ikesi lakho indodakazi yakho lena. Buyingane manje iyakhala kubhlungu enhlizweni. Ayilwi nawe ingane yakho ibicela usizo phela. Egistike nawe mamphinde uzama ukuthi ufike ekhaya ingane uyibone. Phela kuliwe nawe. Ngicela uthembise ngani ukuthi ngomsombuluko masifika sokuthola ekseni ngo7. ngomsombuluko ngiyabonga kulungile ngizongithola. Ngiyabonga mama wami ngesikhathi sakho yazona. Kodwa ikesi phambili. Ngizofika nawe Ngane ikesi. engezwe emva. Lungile. Asesingahamba sambeni kulungile. Siyabonga kakhulu yazi. Yazona. Hambani. You damn it. Bafowethu ngiyacabanga ukuthi ngihappy manje indlela izinto ezenzeke ngayo. Uzizwa unjani emva kweminyaka emingaka uma wakhe enqaba but namhlanje uvumile? Angifuni ukuqamba manje ngiyajabula ukuthi uma uvumile ungenzela i-ID. Jabulela lokho. Yilokho kuphela okungijabulisayo. Nami ngiyajabula kakhulu ukuthi usisi ugcine sewehlisile umoya sokwenzela ingane i-ID impilo yengane iqhubeke. Yeah. Skora futhi ngicathu indlela engenze ngayo right. Yeah. Bafowethu nibonile sigcine sikwazile ukunqoba ngomsombuluko futhi mina personally ngizofika nabantu ngibathathe ngemoto ngizokuhlela nabasewomafeza abantu engisemisana nabo bazoba phambili bazokwenza yonke iprocess iphele ngosuku then emva kwalokho ngiphinde ngimbuyise bafowethu ngibonile indlela engenze ngayo ngizamile nami indlela nami engibona ukuthi iyona izoba ngconywana ngoba since nimbona ukuthi umama kanje but ngijabulisayo ukuthi ugcine evumile so nasi samsizokwazi ukuthi uqhubekele phambili nempilo. Ngiyabonga kakhulu. Ngikhohlwa masuthisha umholo oqala ufuna uqale mina. Siyabonga Bafowethu siyabonga. Yebo.